Number 5, last one. Yeah. I get it. Can we put this again, Messi? Yeah. Jacket. Yo, mina ngiqina la ikhoze emhlane, mina nesile ngayiphosa ehlane, ngangenzela ukubisa lama-MP amaslati, ngangenzela ukukisa lama-40 amaslati, ihosi nalenga, ngithatha iy'ntombi zenu, ngiyise esigangeni, nginothi ibhayinetha mase ngisibophethi asigangeni. Manje ngifake i-lubricate, mangingangeni, manje ngizama ukwenza i-duplicate, manginganqeni phela intoka 1, intoka 2, mawune-fry 1 uzoba nama-fry 2, ngamafuphi, ubuye wodwa ubuze munye, namagruphi, ngiye yodwa ibuzo munye, gazi mnandi 3 time, mnandi kakhulu mangabe ngizoshaya u-3 time, ngilokho masiva kakhulu esimese ngishota isibhamu, somdoko esingagawele nina, makuthuthe abugayiwe, ningalinge ngijakele kumina, ngiyawashela ngiyayiphekela damasanga angenamabhodwe, angiganelwe mina. Sure.